Bona bafowethu umsebenzi noma sithethiswa kodwa sisebenza kabi siyathethiswa la ekhaya Nkosi yami. Besifuna nje ukuveza ukuthi makuthiwa sikhuluma ngento yokuphila, sikhuluma ngento yomsebenzi, sikhuluma ngane noma seke kwaba nemzukuzuku nje eminingi. Silokhu sithethiswe njalo kuthiwa namanje sigalela isikhathi washeshe kakhulu bafowethu ngoba abahleli abantu bafuna ukuhamba, bafuna ukuya phambili. Sizonizwisa nje kafishane ukuthi sikhuluma ngane. Yegogo Nkosi yami. Siyakhulekela la ekhaya Nkosi yami nabakithi gogo ningamangali ukuthi nichamuka kuphi nivela kanjani la kule ndzaweni kuyo Nkosi yami. Gogo tshwala bakho bukhona salukazi singakubambela gogo. Akunankinga esalukazi Nkosi yami siyanithengela tshwala bese nihamba nabo ke gogo niyokhona nani kuphila phambili. Siqolise nje kakhulu Nkosi yami ukuthatha sikubeke emakhameleni nasetindzaweni longatati kahle Nkosi yami usiqolele usibeketelele ekele nje kancane Nkosi yami. Sithanza lokho gogo Nkosi yami kuhlahluba kwakho ngoba vele abantu Nkosi yami sebayaphila nje ngalendlela baphila ngakhona kodwa ngoba phela sesiphetheni nesalukazi senginenda khona kusiphilisa kamnanzi. Siyabonga yesalukazi ukuba khona kwakho Nkosi yami. Noma sewusithethisa laba la ekhaya bathuleleni bona yibo fana banamukele phela. Manje ungakhona kubaphakamisa salukazi bakhulume nabo. Yezwa yegogo la emhlabeni esiphila khona eSouth Africa kunabantu abanidingayo abafuna isito lwenu. Ningathini kubo labantu Nkosi yami abahluphekile kangaka abahluphekile abantu? Yebo ubanikezele ukuphila bephile. Nkosi yami salukazi bayayizwela nabo njoba nje amakhamela ekubhekile ngathi wabona bayeza ukuthi hayi uthi abafike ubaphilise. Hayi siyathokozwa salukazi Nkosi yami nabakithi. Sibone kusibeketelela nje Nkosi yami ningasheshi phela sibalekele nabantu basebhekile Nkosi yami. Sifuna nikhulume nalabantu. Salukazi Nkosi yami phela nabafikile batawufika kuwe gogo Nkosi yami siyaqolisa kakhulu gogo wami Nkosi yami. Nkosi yami bayizwela gogo bakithi cha kuliqiniso elingephikiswa ngeke sikwenzisa into ongayifuniyo salukazi sibonga inhlonipho ukuthi Nkosi yami ufike bakithi uphakame. Nijake phi kangaka Nkosi yami kusesemnandi kangaka kuxoxa nani nabakithi